Akhoza. Khoza kamahlasi. Eish. Eish. Keza. Lolothi. Ukhipha isinyama sejele manje nje mfethu. Ayamlaba kana. Vina. Oh. I don't think it's Keza vina. Andlala. Phakama. Phakama. Keza emzimbeni ngenza esiswini lapha ngenza. Keza bese uthele khanda ngawo. Hamba ngabheke emuva. Hamba ngabheke emuva. Exercita. Wait. Feito. Ebra, ngiyabonga feito. Ngiyathokoza manje. Ngiyabonga feito. Ngiyathokoza mfethu. Empethu islip up and fleece. Islip up and fleece. Ayikho lula le ndawo mfethu. Ayikho lula. 20 years ngishizila Brian. Ngishizila. Hey bathi ushazilile kona but mina mfethu angisazi isitori kwenzakalani bafowethu. Ngiyazi xoxa ngaphandle isitori yazi napha into izwa ngabantu ayifani nomnikazi wendawo. Boshizila into kophanti into le. Ngazi fethi mina ngitshela fethi yaso. Qiniso nje njengelight yami. Brian. Ngazi fethi kunengihasti sasayishana umjika lapha nizanze uyimpi lapha fethi yabona. Highest. Sashaya highest fethi lo. Yangithola. Uyimpi la complex. La complex fethi. Suthu. Yes. Masha highest ubani kunomjito omunye bathe ukhona nje udumile uye amatekisi itolo yini ama-BNB angisazi bani okhuluma Spy. Lo spy lo kada lo amatekisi lo uthi unetolo mfethu ngizwa ngaphakathi mfethu yeso mangaphakathi vele bakutshela uthi na lo mjito loyo uyena osuphethe ikasi Sibiya mfana uphethe kanje mfethu wonke umuntu udla into nesandla lalela ke inginike isitori ukuthi kwenzakale ngelapho ke shaya hasi nomjita sasha 28M yangithola 28M suthu mfethu yeso mina ngibhayiseka khona usibiya brawa usibiya ngabe sifahlangana ngoba siba nje naye but ipromise biya mfethu i1 imali le yonke yokuya kumele nje ngibela amashishi ezwami even ne visit azanga vakashela 28 million not thousand not rand azibathi mina isitori ngisithola la endaweni ke usibiya mfethu umjito weSpane emayini wathola imali zakhe wathenga itaxi hoyibo enye azale enye kanjalo basho njalo wena uyadlala wena usibiya mfethu bebenginayo ishayile yasisuthu mfethu so manje angibona ukuthi wezala akalethi visit angazi umfazi wami uphila imali ethizeni enoda again focal for the man manje ngiyaze ukuthi the man uyemkhulu like us angiyazi kana flow yakho mfethu kodwa usibiya futhi ngakutshela wona yabona manje hayi inkonzo malanga mfana usomaqhuzu uyo yonke into wonke ama owner la endaweni like kasi mfethu akhothama kuwe lo mjita wonke bathe uphethe ngomjuluko wami ikasi uliphethe kanje mfethu mjita la yimi kakade ngidweba umapa kanje mina mfethu ngabhayiseka ngaboshwa 20 years azangivisit angazi lepesuki yakhe yabona kodwa mfana manje uyifuna udlalele kude ngempela lo mjita lo wonke abantu bamcrossayo
Bayanyamalala. Nyamalala. Asondele ngempela duze kwalo ndoda mfethu. Asondele ngempela. Yazi mfethu usibiya indoda ngindoda la. Sibiya indoda nami indoda mfethu. Baba, lelela mina. Ohamba ubuze nje la ngalo mjidala bazokutshela. Yazi mfethu. Wathi mina ngithi 3 iround. Amathi labona asahlala khona lapha labe ethanda ukublama kaloko basahlala lapha. Lawa desizolo nami. Lamathi lapha. Wasekho lapha ngaphezulu. Sibiya mfethu controller yonke into la. Hayi. Mfethu, sophela kanjeni unemali engaka? Mfethu. Ngine 10M nje khona nje noma sisebenzela bona lamajida lona bethu sibiya bethu sicede ingadi zakhe mfethu usenze icathalala zakhe uyazi kahle ukuthi kwintwana yami befuna ukufaka kanzima befuna ukubazi uyazazi intwana yami ngisondeza nje ngitshela ukuthi wangifurstana understand ngintwana brand kanti ngenza isilimo izitsha kala yazi mfethu ake share around ngike ngibona igazi ukuthi kwenzakala lapho ngicela ngeke ungenza into eyi-1 nanga uyafuna ubhekana nosibili ungaxhamazeli aqhamazeli take your time ubuye indlela zakhe wenze yonke into uhlele funeka change meni yakhe so wena ucabanga ngale ndaba hayi mfethu siyeke nje kanje ethi ukupholisa ikhanda wethu bona umoya isephezulu manje akwazi ukucabanga straight awuthi ukupholisa ikhanda kancane so qhamuka neqhili hayi ubala ke lo mfethu ake sihambe sibone ukwenzakala siya ushoto video practice siya Hayi bo mama baba. Ngisakhumbulani ukuthi i-graduation yami next week. Hawu konje. Manje naso sikhumbuza ngama-last minute. Hayi kodwa ngcono ngoba ngasho nje kudala. Kodwa phela kumele Ngasho nje kudala. Hawu kahleni ke. Sengibhekena nengubo. Mina bese ngikhohliwe ngempela. Frontal. Siba. Yini manje la? Ingubo engizoyiqoka. Awufuna 20 inch ba? Hawu mama Yena yini? ngifuna ukuthi Inhle mama lengubo. Ha futhi sokuhlala yini? emalini ingubo la. 4.5. Ayi baba futhi. Yebo baba. Hawu. Baba baze ngathi imali eningi nje lekwena. Next week. Next Friday. Ngicela ihoko. Eyalwa bona lengubo. Cela ingubo nami. Ingubo yami manje. Okay. Kezwe inkulu la. Enincane le mali phela. Uyasala lesenzo ucini. Akulunge la uzokwenzela uzoyithola zangane. Baba. Ngoba nawe uyasijabulisa la ekhaya. Sibonga lokho nje inkosikazi yabo. Ngiyaqhenya yazi ngani zami. Okay, mina ke. Umemule wami babuyeza ha. Sokugcina ngawe Uthule. Hayibo. Esakhuluma ngeyami phela indaba besizoza ke. Imali Hayi, ngaziphela. Sasitida manje. Umemule athembe kunyanga. Lalela saqala ngapha mithi. Baba, angithi phela ufuna ibudget ukuthi yeme kahle. Budget. Nesakwazi ukulungisa siqale ngalo saqala nithi. Wakho ungenyangeza. Siqede ngalo wathanda iqala. Asikukhohliwe kodwa. Mosha into zabantu. Ujahile la. Hey, jaheka bukazi. Sogcina ngawe nje. Jaheka Noma bukazi. sakwenzela kanje. Angeke ke. Hawu ngeke sisi. Uzohamba nami ngithi nganami. Uhamba nani nonke ngi-invite Sonke engangicela iprice. Ukuthi phela sibe bahle lapha Yazi Ungazigqoke yazi into into yami. engichaza ngayo ngiyangithanda abantu abayabona ngendlela eniphatha ngayo la ekhaya yabona. And ngiyafuna niqhubeke kahle ngempilo. Ungafana labo sikhothini laba aphuza utshwala abaqhubha izizwe. Abanye Basho uphinde bani. abanye banethende ngathi ikhofi. Ungafani nabo leso. Ngiyiphathe kahle la endlini. Hayi ngizonenzela yonke into. Khulekani ngizonenzela yonke into. As long nje niphathe kahle nisijabulisa kanje mfuni. Baleke yonke into oprepareile lapho Nkosikazi. sibudgetanya. Sosisanda esihlathini awushonela ngaindoda ngikhona ngithi. Tshele baba. Hawu hayi kahle. Wangcoba ngisaphila ukuze Hayi kahle usuqalile into zakho. awungazi na. Hayi baba kuphumeke lapha mina ngome kanjani. Hawu, ngithi ngisho njalo mama. Cela idrink.
ubani manje uza esitolo abo babamba nalengane nini yazi nkosikazi ake sihambeni nabantu abethu ke sibhondele hawu asibambandela ngasisandleni hawu inyawo isibulele inyawo nje nkosikazi hawu indawo yokuhlala kanje njalo imoto bona ungakanani ngakanani baba akodilanga lashisa ngizakho ukuthenga le bed njalo after 6 months mfethu wona baba ngiseke mkhulu ngalondlela awumkhulu kapho wena ngathi ufuna kuyojika la phezulu Kodwa sokheni-ke bake basibonela ukuthi sisakhona sambeni. hayi nani senifakazile babeni suka sihambeni suku Sithathe izinto ezincane into eyivula lapha kanje langa yashisa Sithathe. uyafika nokushisa kwelanga yashisa sami sesitolo une nani khohlakele senivuma nababeni nasuku Oh, baba. sengifuna isitolo sonke ngilayile Snacks. hawu banikeze lapho sisithatha angizodlala le sazodlala ukudla yabona ukuhamba nabantwana Ngishela ngisho ukuthenga ikoti esitolo sesitolo lana esitolo sakubo. Sasekhaya phela isitolo. konke kuyimali bantabami konke kuyimali akunanto zamahhala hayi ngiyangithela kusemasontweni qala kanjena hawu wana plastic soil plastic hawu hey kathi njani nje sengifuna isitolo sonke Baba ngiyesithola awasathathela ama-snacks. hayi ngifuna ukungiwisa Philo bamokasi mfethu. Khotman bophelo ba mokase mona bo ya pele Boy, ke a bona bafethu re. E mona go tsere lightinyana mfana. mona di-changes di ngata Ke a bona laideng. go tshwana le mjitemong o da ka se da sana le tšhelete da sa phaya bo di-taxi da Ah, mshita ka tšhelete. ee Nna mshita ka tšhelete da. le sa ba rekile di-taxi da mjita o da Hayi bo mfethu monna. Ah, yeah. dintho tsa ngata tšhintšhile Joseph. ke mme jwale
yakho. Yes. Ndoda yakho man. You know that's the truth. Munaga. Munaga wasi. What are Shut up. Sifuni ndoda yako ibela. Uyafa? Bisa muna hao kapa utakata uwetala. Kuluma. Fusaka kuluma wewe. Baba, la. Funa boyfriend yakho ayafuna umfonele umthetho. Umntana phutha umendini. Ngine surprise for him. Hey. Imani. Oh, na. Check out. Hey baby. Ukuphi? No baby, bengigijima kakhulu. Ukuphi? Ngisendlini. Ngiyakucela manje ngiyakucela. Ne surprise for wena. Angisa sithanda. Okay. Uyakhala. Yes. Ukhale mame. Jondu. Kono. Uvale ifoni nje lo. Ngeza ngihlala phansi, ngizithusha. Funa sithola ngisifasa lo. Anamala. Azizokubulala kodwa wena uzosibulala. Hey, shut up. Khulu. Mfana nombuzo kuphi? Sinalanga lonke. Wena ufumelela phezulu ngathi yahlo umjaho nawo. Fona! Akabambi phone. Hey, Marie, listen to her. Hey, wenzala muntu. Hayi manje umeka ngani nawe ngale nto. Yini madoda kwenzakala? Kwenzakala? Baba, ngikupapa. Umshayithanda manje. Ngikupapa. Kwenzakala? Hayi bantu. Sokuba. Okay. Yeah, Deva. Mfethu kwenzakalani kanti? Fasa. Disuzwa. Ungetha mani. Yini kwenzakalani la? Ngofuna ubona manje. Ukhulula saputhu. We. Wena bana ngikufuni ngaba. Sasha, Mfethu. Sasha. Anti-tennis. Yabona ke manje ithi sizokhuluma niyalalela. Yeah, okay. When I said, you keep quiet. 22. Chiki. Accept. Sure. You guys in page. Sure. As for me, eh? Yeah. As for you, challenge far. Mfethu hey. Sifuna Livala Lalela wena, lalela. Uphana sizwe sabangani bakho la wena. Yeah. iboss yakho. Boss yami iphi angina boss mina. Ubusi. Akuna boss. Ubusi. Mfethu angina boss engisebenzelayo. Yes, uzokhuluma. Akuna boss engisifanelayo. Ukhuluma nje. Mane matita mane nimele Kathela qiniso baba. Iboss yakho. Angina boss. Yini ufuna ukwenzani ngale nto le? Hayi mina umeka kancane. Boss yakho. Khuluma mama. Bulala ya paka. Ngicela ngibulale. Uthembe. Yebo, hey. Khuluma. Iboss yakho. Ngibulale. Ngikukhuluma.
Btetele uzokhuluma. Khuluma. What's yini ufasuluthi? Hayi mina akunaboss mina. Ana boss lo. Bethokile umuntu ngimsebenzelana. Hayi, bafo. Passa lewa njalo. Ifasi. La. Relax, uzokhuluma. Aseklo. Bekukhuluma. Aseklo. Boss kento afuna bani? Khuluma masimo, lo ngimtshele. Ngabula ngonto wami, ngabula tshelo aphe. Ngabula lelimuntu. Angazi next mina. Mina akekho umuntu engimaziyo nimfunayo mina bathi. Ngizokhuluma. What's it? Khuluma. Mina ngazi next Hey, khuluma. Awuthi afuna ukukhuluma. What's it? Khuluma. Wenza la wena. Usebenza noSibiya. Ngiyamtshela sifuna ukuya. uSibiya uyawafuna abantu ukuthi bakubulale ejele. Bakukwaze. Yeah! This thing is out. 1+1. No masimo lo speed. Come on. Okay. Bafo. Nangu uzokhuluma. Wena siyibona le ntombi yakho mangaba ukhuluma. Hayi mfethu ayikho into engizoyikhuluma mina Uzokhuluma. Lebe. Khuluma. Wabona. Khuluma noma ngizalana. Mujabona. Mina ayikho into engizoyikhuluma mina. Ayikho into engizoyikhuluma mina. Man unquma itshelami wena. Ngeke. Abona wena sozwana ke nawe. Sela butsuku. Qabla. Abona wena sozwana ke nawe. Khuluma. Khuluma. Mana ukhulume nawe yeke lokuthi thethe mala. Ngiyazi ukuthi ngizomthola lapho uSibiya. Khuluma. Wena ayikho into ozoyikhuluma. Khuluma. Ayeke mina ngizofela uSibiya wakho. Khuluma sura. Mana ukhuluma. Ayeke ngifele Khuluma. Ngiyazi ukuthi ngizomthola lapho Khuluma sura. ngizomthola abantwana bakhe. Ya, khuluma uthola kubantwana bakhe. Ngiyongena yasibiya ngithi uyazi nawe. Khuluma sokuthanda njani? Abantwana bakhe bafunda ecollege. Shephe college shepha. Lapha ezansi. Basedown. Baba bakagibela I'm not sure ukuthi uba noma yini but Yamasi bakuhlola balanda. yeah, angazi ukuthi baphuma isikhathi bani but ngo-2. Uza neplan. Ya. Thina futhi kufanele sihambe hleli. Escape. Sifike before sibesisa lo wakhona. Shothi sithunywa usibili sithatha abantwana abangene. Sure. Yazi khona sibaphela abantu Wena qobla la. Fusa. Qabula. Wajama sibo. Mani mfethu. Wena mfamba khona. Yazi. Mina ume mana ume. Iyangishisa nale nto yakho. Ya, pasa mfenya wena. Matha. Kuzakona manje shit. Nomshotho vitu. Wena usindele usokhuluma. Wena. Ngibakho ngikhalela la njalo. Ngaze ngavelelwa la Ngeke msha. Yazi. Aswa. Sasa uthuna ngikade lo. Hayi baba nawe mabrele endlini. Hayi. Angifonela. Trabalenga. Hello. Kanjani manje mfana? Hayi baba kuthaka itholi ingane. Hayi bokwenzakala ngothi ngizwe. Hello? Yini? Kanjani manje? Ubuzile lapho ngaphakathi? Awubuzanga? Sheshisa ababuzi bawukhamseleni manje phela shit. Shesha manje. Oh, usho njalo. Hey. Ora sharp with sharp. Bathini ba?
Awuthi ngempela azikho manje ubuze lokhu Kumele ngane zangiconfuse manje. Ngani ngihlala zime egate zimele imoto ethule sangweni phela. nami ngazi kanjani manje iyangiqala Manje mhlase wenze njani? hayi inkinga Sesimele udriver sizwe ukuthi uyayithola yini ngaphakathi. nazosichazela Ngiyazela hello ngicela ukuza ngikhuluma nobani hayi boy yini inkinga manje mfowethu kwenzakalani phela ubani wena yo Kwenzenjani baba? seyivalile Thini? uthi-ke ingeze namaphoyisa uzangisinela i-address yakhe Ubani lo? angimazi ukuthi akufuni mina lo uthi ingane zami uthumbile Mama sengiyafonela amaphoyisa. hayi usithe ngingale ngidlalele lapha yabona le nto leyi ufaka abantwana engcupheni Ufunani kahle kahle? angazi uthe uzangisendela i-location kwenzakalani Akasho ukuthi ufunani? akasho Ish, sirona. uthi ngize ngedwa mina Akubani? angazi ngasikosikazi uthe uzangisendela i-location yazi Ufunani kanti? angazi yazi bethi kunabanye abantu nje abasusa nje enye into abangeke bayigcine akangazi phela uyobhosha imbazi nomphini wami ngiyakutshela yazi ibhadi lami Ngicabanga nababo lesithi. isithi angabobani akunazi isithi ngosikazi khona lento ayifunayo nkosikazi nasayisendela i-location awuthi mina bengiphuthume lalela ngicela ngenze ngale ndlela le abakhulume ngakhona Hayi baba nami ingane zami phela lezi asihambisa. nkosikazi ungenzi into ibe nzima kumina ngicela sala into Asante. Ingane zami nami lezi angeke ngize ngikekele baba. yena yimina engiya lapha hayi wena Aba mina nginandaba nalento usho mina ngiyahamba. lalela uyisendela i-location Ingane zami lezani. Hayi, ngiyahamba mina. yazi ukwenza izinto nabafazi kwesinye isikhathi kuyadinga mani hayi so ngizamela abantwana lapha Anginandaba nani mina. Nginandaba nabazangibili. Ene ngisendela location. If ever basahlimo. Iselo Harislan. Nitonya. Nizokaka. I'm telling you guys. Abazangibili bamclose too much bamclosile. Uthohle into leyizwile le. 20 years in prison without anything. Bastard, you guys don't think I can go to tennis in this. Go to tennis, Zani. Step everything. Go to tennis, Zani. 20 years in prison. You feel a soft life now, Pakela. But you're going to feel I'm not the one. 20 years in prison without anything. Without any visit. This is a bullshit. You must say what I did you. I'm telling you guys. But you will never back. Handa next. I'm not less than next. To a couple of the room. Shut up! You must say. Bata kibauka. Papa can tell you. Tell you two. Two hours, man. Assess. What I'm saying, that doesn't see me. Assess.
Mama ngani? Kukhuluma mina. Ubizwe mina ngithi. Kukhuluma mina. Ubizwe mina. Mbele tata kwenzana nini? Yempilo yakho. Mama ngikuthule. Ngibulali ngani? Ngibulali ngani? Ngikuthule mama. Kapo tuzalenze plan. Ngikufuna ngiyenze njalo. Shut up! Lalela nkosikazi. Ngeke ngazangitshela. Kwenzakalani baba? Kwenzakalani lana baba? Khuluma. Kwenzakalani khuluma? Nkosikazi sashaya isikole lana ilokhulu complex. Kusho mhlawumbe wakasiza isigabenge sabe senzeka ekuqaleni. Sashaya isikole se-complex lapho. Baba sikaze sibeke nxa yakho. Kwakunemali lapho koku-28 meter. Manje kwasho ukuthi mfowethu kwaba uyena obushwayo. Utshela bona ukuthi nababiza abantu ethekula mina straight. Ya naloko ngakuzama uqinisile ngakuzama. Lalela. Mfethu, Ngikufonela umeli wami. ngiyazi mama sithi ngitsheleke mina. Nendoda yakho le. Ngikufonela umeli. Bekumngani wami sebenzi. Shut ngiyakhuluma ngithi. Shut ngiyakhuluma. Bekumngani wami sisebenza sonke ne. Akusebenze ngokuthwayo. Ngabosha mina 20 years in prison. Akazange ese ngisho kanye. Asongibhesuka noma asongibheka ngani. And even ukuthi yena asizongivakashela. Wakhetha ukuvala abantu ukuthi nabamvakashele yena nokuchitha uNkulunkulu. Ngasuka mina futhi ngapantinte yazi. Yena wathatha yena ukuthi na ayisendawo let's bullshit man. Ngikufonela umeli wami. Wasozana nawo. Ngicela ukuthi umoya. Masuke nezabantwana. Ngiyatsho. Wasima yini wesempilo mlandelo lokuthi. Ngize camera sileza abantwana le. Wonke bendawo. Ungayenzi lokho. Angifuni ukwenza into engizosola ngayo kusasa. Akwathatha ngithole ukuthola yona sasa. Ngicela ungayenzi lokho le. Ngikufonela umeli wami. Yazi ngicela ufune umeli wakho manje. Ngifuna umeli wami kumanje. Everything for you be right. Umnike into yami, umnike into yakho. Futhi wena sibasikhala la thula ukuthi. Angeke ngihamba naye. Yebo sanibona. Ya, lalela, basacela lokhu nje. Basacela ungangenzeli lokhu nje. Basacela ungangenzeli ifavor lapho. Ya, kushuthi kulezi zinto lezi zami uyakhumbula lokhu nje. Ama-funds la wami enginawo lapho ku. Ya, basacela ungitransferele wona. Cha ayikho inkinga ekhona yabo. Ayikho inkinga ekhona kodwa besacela ungitransferele wona. Ye kuyaphuthuma. Yebo. Okay, alright. Yeah, ngizawasayina. Lalela ngitsheleke. Yabona kumanje. Fasuphasu wakho leso. Nawuchitha umkhathile. Hamba nawe. Siwenze everything ngaphandle. Once wenza mistake. Wena wenzani? Afanye khona uchitha sobulala lapho ngicela abantwana lapho. Ngisho nomfazi wakho. Akukho ngizakwenza. Ngiyakutshela ngiyibuza. Ngizavuma yonke into. Esibuka
wasibonza bani? Babemnike into zakhe. Yini manje sekushona manje? Kodwa ngithuthulile into zakho. Silent. Yini Silent. sengikwenzile. Ngithuthulile into zakho. Yazi thingitshele mina yini? Mina ngakhuzuka bani? 20 years wena ngakhuzuka yeso. Uyakwazi lokho. Then mfethu wangithathela umfazi ngiyakhumbula. Wanginika ngisho na next angiyakhumbula. Samaje unike everything na. Yamnikeza. And asikho isidingo sokuthi ngeke ukuthi uphile wena. Uyisha bra yabo. Uyisha. Bayizwa. Ngizobulala